Hi there, Sanbonani Mayeni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Angazi niyakhumbula yini kwi-anniversary kaMacele uMangabe la athi uMacele ukhuluma eyakhe indaba ijeni yakhe naye manganikezwe ithuba engakhuluma esakhe istory. Hawe ma, hayi ukuthi into engiyifisayo, into engifuna ukuyizwa mina. Sengibuke kakhulu show zikhona izinto eziyiqiniso, zikhona ezingalona iqiniso, ikhona idrama nje okuthiwa idrama kodwa sithi we besho-ke nabo ukuthi akwenzeki vele ukuthi behambe kube nokuthula. Kodwa leyo ukuthi uMangabe noMakhumalo ngoba phela eyaMayeni noMacele ngathi bayicacisile kancane ukuthi bafike nini kanjani ngoba ngiyakhumbula. EyaMakhumalo sekuvela ne-office manje kadethi hey guys, ngicela ngeke mangihleka akwenzeki ngingahleki. uMakhumalo asaze sizwe nge-office, sesizwa manje indaba yase-office. Uthi uMakhumalo ekuqaleni esitshela ngoMasawule uthi into ehlekisayo ukuthi uMasawule wayeyinkosikazi yena eyi-girlfriend bezwana. Hey, isibindi sikaMakhumalo wayelala ubuthongo, elale nje ubuthongo, elale ubuthongo bufike laphaya kaMasawule, noma ngempela basebezwana lento yokuthi uyazi ukuthi yonke into le ihamba kahle ngeke ivuke nje sevuka ngamanzi abandayo. Hayi, iyahlebisa yona le show, ningablame mina, ishow iyahlebisa nje ezinye izinto abasitshela zona ukuthi uMasawule wathola uMakhumalo e-ofisini. Ngapha eyaMangabe yona asakayizwa kahle. Mina sengifuna ukuthi abachazeke ngoba phela uMseleko akakhulumanga ukuthi uThobile noMangabe, uMbali noThobile okuMakhumalo noMangabe bahlangane kanjani. Cha, siyafisa ukwazi phela. Hawu, ngeke bathi basinikeza idrama besinikeze zonke ezinye izinto beshiye isilenga la. uThobile futhi uMakhumalo khona manje sengithi uThobile Nkosi yami. uMakhumalo uthi wayekhona emshadweni esewunkosikazi. uMakhumalo udidwe isiZulu noma ngaleya gap yaMayeni engekho zenziwe izinto zamaKhumalo zami ngoba uMakhumalo uya-understand. Wathi uMakhumalo kulungile, kwafika kaMayeni kwenziwa konke kwaqedwa, yena sekuqaliwe ngaye. Phela uMakhumalo uya-understand, ile khosikazi ukuthi uMakhumalo engavuma futhi ukumiswa kuthiwa akami kuqedwe nguMayeni ngoba uMayeni esevumile ukuthi uyabuya manje. Angithi ubaba uMseleko uvezile ukuthi wamncenga uMayeni waze wakhuluma nomunye ubaba ovelile la ku-season 6 omdala ukuthi asize bekhulume noMayeni ukuze azobuya kaMseleko, ukuze azocabanga ukuthi kufanele abe khona. So ngalesikhathi bemncenga shuthi bayile kaKhumalo abakaMseleko baxoxa nabo bangaqeda, kanti noMayeni wavuma. uMayeni wezwa ukuthi uMakhumalo uhlala eMzumbe wathi kanjani, waphindela emuva. Ayi asazi kodwa basixoxela indaba ephelele. Nasekuqaleni bayenza lento ku-season 5 bashiya nendaba engaphelele. Ngizonitshela futhi indaba abangayiqedanga ku-season 5. Abasixoxela indaba ephelele beyeke ukubanga i-makeup into engathi isho thina sifuna ukwazi ukuthi e-ofisini kwakwenziwa. Yey oMakhumalo uthi nje kanti usisi lo waso yey Makhumalo uthi kanti usisi lo wase-ofisini ngithi uyazizwa uMakhumalo ukuthi uthini ngithi ngoba thina wathi usisi wase-ofisini nebhosi yakhe sicabanga lawa amamuvi abantu abadala. Phela yiwabuye abhala izinto ezingaqondakali lawa amamuvi lawa amavidiyo mayesithi usisi wase-ofisini nebhosi yakhe. Hayi kodwa akanalo iqiniso lo baba, ngasho ngathi uMseleko akanalo iqiniso ukuthi nje amakhosikazi akhe mahle. Masibheka futhi-ke ngathi cha bonke baphatheke kahle, kodwa iqiniso ushadile amakhosikazi awu-2 waqasha omunye usisi khona lapho sekuvuka umjolo.
Khona lapho mina ngisazi ukuthi-ke uMakhumalo kanti into yakhe uMasawule kanti owayitholela iy'ndaba zamaKhumalo nobaba uMseleku wasemsondeza eduze. Hhayi ukuthi kanti uMseleku wathatha uMakhumalo wamisa kuMasawule. Yebo, sebeyijikile indaba. Mase sisho ukuthi sebeyijikile, hhayi sebeyeza abantu bezoxabana. Cha, ningaxabani, ilaphaya kwi-show. Kwi-show ekuqaleni satshela ukuthi uMakhumalo wa-introduce-wa kuMasawule, uMasawule wamthanda, wahlala naye, kwahamba isikhathi-ke wagcina esewunkosikazi. Manje uMakhumalo uthi uMasawule wafika e-office eze kuMseleku wambona, baqala baba bangani. Ngesikhathi bukhula ubungani babo, uMasawule waseyazi ukuthi khona-ke umshikashiko okhona. Isibindi. Kodwa phela singablame uMakhumalo, hhayi ukuthi asimblame futhi phela ngithi uMakhumalo manje usewunkosikazi. Ngisho ukuthi uma iba khona lento yokuthi usole ubone oku-wrong, why uMseleku ningambali? Ngoba phela yonke le eyenzakalayo yenzeke ngoba yena wenza umnyakazo. UMseleku oqasha uMakhumalo wamfaka e-ofisini. UMseleku futhi otshela uMakhumalo ukuthi uyamthanda, ebenawo amakhosikazi awu-2. UMseleku futhi owenza isithembu sakhe ngale ndlela esiyiso. Kodwa ngiyengizwe nje ukuthi la maseyikhala-ke emagrupini sebevusa umsindo wakhona, uMseleku usala ngaphandle. Ngithi mina kanjani? Ngoba konke ukushisa okukhona kwenziwe ubani? Umnikazi wesithembu. Esikabani isithembu? EsikaMseleku. Yingakho bonke Macele, Mseleku, Mayeni, Mseleku, Makhumalo, Mseleku, Mangwabe, Mseleku. Oqalile konke uMseleku. Nase-ofisini makukhona okwenzeka kuqala ubani? uMseleku. Noma ngabe naye mhlampe makade wayemenyiwe wase wabonakala ngesitepu emcimbini, uMseleku wabona isitepu. O-wrong kakhulu uMseleku. Noma kunjalo-ke mina ngiyayifuna idrama. Phela le yabo ngiyayifuna, le yabo abadala beshiye ngaphandle iy'ngane. Siyakubona kwey'ngane. Le yabo abadala ngiyayifuna ngoba phela yibo abathi nazi iy'ndaba zethu. Abasitshele ukuthi uMakhumalo noMangwabe ithini indaba yabo. Ngifuna ukwazi nje. Cha, ngiyakufuna lokhu ukwazi. Uma kuthiwa ngihalela ukushisa, ngihalela ukwazi ngoba ngiyabona ukuthi noma yeni kwavela ukuthi uMangwabe wayemazi. Emazelaphi? Phela abasitshele indaba ephelele Nkosi yami. uMakhumalo u-second wife kodwa akabizwa ngo-second wife. uMayeni wazi uMangwabe before kodwa abasitshele ukuthi umazelaphi. Hayi, yekani iy'ndaba zabantu sekuDisemba, ninake iy'ndaba. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye.